Manje sagcina sithola umntwana bengiloko ngisaba ukutshela lento kodwa manje njengoba nje sesiplane iy'ndaba zokuthi siqhubekele phambili siye emshadweni, angifuni ukuthi umshado wethu uqale ngamanga. So ikona ngithi angeke ngisho lento ngoba iyangilimaza enhliziyweni. Angikwazi ukuthi ngiqambele umuntu engimthanda kangaka amanga impilo yami yonke. Angikuzwa kahle uzoya ekhaya ushadele ekhaya kodwa wena futhi uyintombi angibuzi. Angiyona intombi yakhe baby, angiyona intombi yakhe. Oh, uma wengane yababa hayi angizwa mina uyayazi lonto ukuthi wena mina ngane noma wengane yakhe okudala. Ngiyaxola. Akaziwe ekhaya ukuthi baba unengane. Ngiyaxolisa baby, ngiyaxolisa ngicela ungixolele bandla. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sithi sikhipha izimfihlo nihleli noLungsta. Namhlanje vashela udadewethu. Othi unodaba afisa uludingida nengoduso yakhe. Sabona njani? Ngiyaphila unjani sisi? Ngiyaphila. Ngicela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Oh, okay. Sanibonani balalele emakhaya. Mina ngiqhamuka ePortshepstone endaweni ekuthiwa isegama lakhe. Uqhamuka igama lakhe? Yebo. Ubekwa yini la namhlanje? Hey, sisi. Hey, izinkinga ziningi. Kodwa nje yilena nje eloku ihlele enhlizweni yami. Ekucaca ukuthi nje hayi angisakwazi ukwakulala ebusuku. Liqalaphi indaba? Hey, kahle sisi. Nginomntwana mina. Una 16 years lo mntwana ngimthole ngisaka esikoleni. Okay. Esikoleni kuphi? Grade 11 sikhona ngala. High school. Yebo, khona ngala igama lakhe. Shuthi umntwana. Usafunda grade 11? Yebo. Okay. Shuthi umntwana ke lo mengimthola omunye wothisha. Esikoleni engifunda kuso. So wena ongayili kuyofunda ubheka othisha. Okay. Izinkinga ziyenzeka phela nanalento ukuthi siphume emakhayeni angafani. Mina ngifuna uqamba amanga-ke bengiphuma kulo ikhaya bekuyikhaya nje elingathatha entweni. So uthisha beziningi into angenzela zona. Ezinjengezidingo zesikole nami ngigqoke ngibe muhle njengabanye ogela nje. Okay. So kwahamba kwaze kwacaca ukuthi indaba ayiphelele ocansini. Hayi-ke uthisha angifundisa izinto zalidela kwezinye, hayi bo kuhamba isikhathi kuyabe sengikhulelwa. Mengikhulelwa babediniwe abazali njena ekhaya, hawu kusasemncane safunda futhi why ngibaphoxe kanjena. Hey kubuhlungu nakimina ukubona nje ukuthi uvela uphenduka ube ihlazo endaweni. Benikhula namantombazane kuyabe wena hawu suvele wazijika wazenza umama. Yebo, usunamathambo esiswini. Suthi ukudla okunenorox. Abanye basho kanjalo mebengeyisi. Hayi kodwa-ke manje ngoba ngathi hayi ngoba ungithembisile uthisha ukuthi hayi usazoqhubeka anginakekele ayinakekele nengane. Hayi ngithi hayi vele izinto zizoba lula uyazi imali ukuthi kuyenzeka noma yini meyikhona imali. Yeah. Hayi-ke sithandana nothisha kube mnandi kodwa manje bese buyabo abe nokuxeka kodwa-ke hayi emalini loku eqhubekile ngathi hayi-ke nami mekuwukuthi usaletha imali nje konke kuhamba kahle. Hayi-ke siqhubeke-ke sithandane nje seyizelwe nengane wayondla kodwa manje into eyinkinga iyimfihlo le. Imfihlo. Iloke nje iyimfihlo uyazi kubuhlungu kanjani ukuthi ube nomntwana kodwa awukwazi ukuthi nje umveze azi naye ukuthi owakephi naye akazi ukuthi owakephi. Yabo nje uyambona ngoba embona ubaba ngaleso sikhathi yabo. Inzima lento ngiyasho ngithi ingane yami ngazi yophila empilweni. Ngoba phela unanonkosikazi uthisha. Uyacabanga ukuthi into enzima kanjani lena. Hey hayi iqhubeke-ke impilo-ke hayi ngimthola umntwana ngize ngisiqede-ke isikole nami saqhubeka uyangisapotha ngey'mali ngize ngiye tertiary-ke manje. Okay. Hayi-ke ngithi ngabe sengise-tertiary hayi kumnandi yonke into noma sibe sixabane-ke phela nobaba kengane lo. Ukuthi hawu sengimuhle kakhulu ngizobonwa abantu. Kanti hawu nangempela bazongibona abantu. Hayi shuthi khona lo gayi-ke nje.
welihlezi nje ehlezi ngibuka ngisafika njalo la e-tertiary ngesho ngithi ukuba uyazi ukuthi mina nginengane yami engiyishiyile laphaya Ekhaya. Hayi-ke siqale sibe abangani-ke nalo Gayi, uGayi u-right nje, kodwa ngiyezwa ukuthi ngiyamthanda uGayi lo. Ngoba phela ubaba womntwana kahle kahle uthisha angimthandi mase kukhulunywa iqiniso. Ikona nje ukuthi uyayinakekela ingane, yes, we-provider. Ngisho kodwa ngithi angizomyeka u-Mr Provider lo. Ngizothatha lo ngoba ngiyamthanda, uzobe wami ngala vele afiki ngala. Ufika nje ngoba mhlawumbe ngilethele izinto thizeni yabo. So manje ngoba nibhizi njalo uyazi ukuthi unengane? Yes, uyazi ukuthi nginengane ngamtshela. Kodwa ngamtshela ngathi hayi ubaba wayo akasekho esithombeni nje sahlukana. Okay. Plus-ke nanesikhathi esiningi ngisichitha ngala vele esikoleni. So uyabona ukuthi akuyona into engalo imsabisa leyo. Plus ngiyamnika nje nesikhathi sakho ukubona umthanda umuntu ufethu ukuthi akukho angingabazayo yabo. Hayi shuthi sithandane-ke sithandana, hayi kube mnandi. Caca ukuthi hayi uthando luyavutha manje. Umuntu usekhuluma ngisho ney'ndaba zokuthi-ke manje uze ekhaya. Ngisabe lento manje ukuthi ngizoyithini ngoba ekhaya kuyazi ukuthi nginengane, abazi ukuthi kanjena. Ngazama ukuthi ngiyifihle le ndaba yabo. Since bengazi nasekhaya akekho umuntu yabo ongayiphuthuse. Hayi ngigcine ngivumile-ke kuGayi. Ngisayi it's fine. Kulungile. Angeza ekhaya. Azocela isihlobo esihle. Hayi-ke kujatshuliwe-ke ekhaya manje kujatshuliwe, kumnandi kunje yaya. Uthe sisuka ukuthi ngelinye ilanga-ke webuyile ngoba naye uhlala cishe ngakhona ngala ngasegama lakhe kodwa not exactly. Yeah. Hawu uthe evakashile ngitheme ngithi ngisemoli. Hayibo. Nangu ngiyambona uGayi lo osengicelile. Okay. Bengithi ngiyambona, hayibo. Uhamba nobaba womntwana. Ngibuza ukuthi I'm not like bekade ethe uzohlangana nobaba wakhe emefika. Kungabe yini? Yazi siyabuya ingqondo manje sengibona nalowo nswetshana ukuthi no man. Yibongo labantu ibuya ingqondo. Lapha kuringa ekuqaleni isibongo sasafana. Lutho sisi. Yo, ingithule. Angilalanga ngaleyo day ngiyathatha ngiyabeka. Manje inkinga ngiyamthanda uGayi. Yabo njengoba nje sengivumela umshado. Imake phela imemoli kwenzakalani? Ngicela ukuchazela ngosuku lemoli. Ngibalekela nje sisi, angifuni uqamba amanga, angifuna nokuthi azangibone, bangibone bobabili-ke nje manje. Okay. Ngayibalekela ngathi shwi ngaphindela endlini. Lapho ngithi ngiyamxoxela umngani. Hayibo umngani uthi nje hey wena thula, vele uvala umlomo, uzishadele. Kade phela wawuthi ufuna ukuthola umshado after le yanto yakwenza. Ukuthi uthole umntwana usasemncane, ufuna ukubuyisa isithunzi sakho and stuff. Awusho-ke ubamitha nini-ke abazali-ke manje? Ngoba phela msho ubamithile ngewulotsholwa ungabamithi abazali. Uyazazi iy'ndawo zasemakhaya ayasiqali lapho indaba zokumitha abazali and stuff. Unikezwa incwadi nje uyinikeza uyena umuntu wakho hambisekini bese bafika abadala ngosuku lomcelo. Okay. So abantu bakhona angibazi. So kodwa ngokukhuluma ngoba nomama wakhe umfana bekangibona ethombeni azasho athi indoni yamanzi lena ngiyamthanda nje upholile ubukeke engathi unomoya omuhle and into ebengiyithanda nanokuthi nje umfana akafihlanga kubo ukuthi nginengane wathi umama it's fine leyo ngane uzoyithatha siyenze yethu ayikho inkinga as long as nje umthanda wena. So manje-ke ubaba-ke manje womfana ubaba wengane yakho lolu daba ulithola nini ukuthi uthandana nengane yakhe? Hayi-ke phela engalaleni kwami ngale yade engibabonile. Hayi ngithe ngigcina ngithi hayi ngeke. Angeke ngibe nesibindi ngimfonele. Ngimfonele baba kaSibanibani. Uyamazi uBanibani. Wavele wathula. Yezwa wathula. Wathi nje emva kwaloko wathi nje ngicela ungisize. Ungangitsheli lento engiyicabangayo. Bese ngiyazibuza ukuthi indaba washeshe wathi ucabangani. Ngabe naye ucabanga lento nami engiyicabangayo. Manje bengakaze nayibona iy'thombe ngoba phela uthi uma bezala bekuthanda ey'thombeni.
Hhayi, angiyena nalo muntu mina onaka izinto zaka-family Ntontoni. Bengibheke nje indoda yami nje. Yeah. Isikhathi esiningi. Nanokuthi nje yabo isikhathi esiningi noma sikuthi siyajola, besifika nje sijola siba nesikhathi sethu. Iy'thombe cha, Ntontoni, either senza into zesikole noma Qhubeka siyayijolela. nempilo. So manje ekuyikhola uthi-ke ungayicabanga ucabangani? Hayi bo, ngimbuza ngithi yini ucabangani lo ozitshela ukuthi nami ngiyayicabanga? Cha, sakhuluma bo. Athi yena hayi bo, usibanibani kunentombazane athi uyibonile yangalana. Le ntombazane leyo intombazane esizoya kuyicela kubo. Izoba umolokazana wala ekhaya. Ngabe njengoba besho leli gama nje ubesho wena yini? Hawu ngivele ngibone ukuthi hawu Nkosi, kunjengoba ngiyamtshela ngithi manje-ke kuthiwani mese kunje, angikwazi phela ukuthi ngizowuganela, uzobe ubabezala wami, ube ubaba womntanami. Athi hhayi khululeka, yabona nje wena ungazihluphi. Yabo nje le ngane izokhula kahle, izokhulela kubo kwayo, wena vuma uze uzoshadela la ekhaya. Ngiyambuza-ke manje ngithi awusho umthetho wakho uyicabangisisile kahle lento yakho, ngoba phela kuzobe khona nonkosikazi wakho lana. Kungenzeka nangelinye ilanga ubuye hlampe uphunyuke, kube khona into evelayo. Uyacabanga ukuthi ekugcineni mina ngongena ehlazweni. Yayibona ukuthi angeze ilunge indaba yalento. Athi hey vuma wena, ingane yami vele mina kade ngangifuna ukuthi ize la ekhaya. Yo, ingishaye lento ingishaye, kodwa ngibuye ngithi no man, hhayi ngiyamthanda shem, ngizomshada. Hayi, kodwa kuthe-ke ngabe sekusondele usuku lomshado. Eyi no man, ngisho ngithi ngiyamthanda umuntu wami. Angikwazi ukuthi ngingene emshadweni namangangaka. Shuthi nje umshado wethu uzoba nje, uzoba nesisekelo samanga. So nje ifana nento engekho. So namhlanje uzoconfessa kuyena umuntu wakho? Yebo. Uma ucabanga uzoyithatha kanjani? Angifuni ukuqamba amanga shem, ngoba ngiyazi uyangithanda lo mfana. Uzolimala kakhulu. Why wena yini lento ekuphushayo ukuthi-ke na uzuconfesse? Usaba ukuthi mhlawumbe uzobe untshontshana nobabezala? Hhayi, indlela engimthanda ngayo umyeni wami angiboni ukuthi ngingantshontshana-ke nobabezala. Kodwa-ke phela asazi amanzi lapha akama khona abuyami. So angeke ngazi, ngcono ngivele ngilibalekele lelo phutha. Ngitshele umyeni wami ukuthi kwenzakalani. Yo, akaze abuze ukuthi-ke nengane uba ubaba wayo? Hhayi, wabuza ngamtshela nje ngathi hhayi indaba yaloko nje wavele wahlukana nami, wazihambela asiphindanga sambona. And luckily bengakaze nje kube khona usuku la kube ukuthi nangu ubaba wengane umbonile. Sikhuluma ngengane ena-16 la. Yebo. Yona ayikaze ikubuze ukuthi-ke na ubaba wayo ba? Hhayi, uyamazi ubaba wakhe. So ayikazi emagcekeni akhona isho ukuthi Hhayi, akakazi hhayi, ngoba phela angithi nomama ekhaya, unkosikazi kababa wengane akazi. Uyamazi umkhwenyana? No, akamazi. Bebezohlangana nje ngoba sekuqalwe iy'ngxoxo zamalobolo. Babukela emakhaya, ake simthinte ubhuti simazise ngalolu daba. Yebo, sawani? Sawubona bhuti, njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakhuluma uyangithusa Black Life TV. Hayi, hlisa umoya, kubi kangako. La ka-Black Life ngihleli nengoduso yakho. Uthi-ke nakunodaba afisa ukutshela lona. Yebo. Ngisacomlalele. Ngiyabonga. Sawubona sithando sami. Yebo, mama unjani? Ngiyaphila, unjani wena? Sikhona nathi. Yebo, angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda? Hawu, uyazi nawe nje. Oh, okay. Kodwa manje kunento engifisa ukukutshela yona, and ngicela bandla ukuthi ungadinwa uyithathe ngomoya ophansi bandla. Sami ukuphi-ke okuzokwenza ukuthi ngicasuke ngokusho wena? Oh, hhayi-ke ngizocela bandla ukuthi ungilalele noma ngizima ukisho lento, kodwa ngizizwa engathi kumele uyazi lento ukuze siqhubekele phambili. Ya, ngilalele. Oh, angithi uyamkhumbula uBoy lo wami? Yebo, ngiyamazi uBoy wakho. Yebo, ubaba wakhe uyakhumbula konje ukuthi ngathi akekho wahamba. Yebo, wawushilo wathi abangasaba khona empilweni yaBoy.
Okay, ubaba kaBoy, ubaba wakho. Angikuzwa. Yebo, kunjalo baby, ubaba wakho. Bengilungisaba ukukutshela le ndaba. Angikuzwa ukukhuluma ngani ubaba. Oy wena kuhlangana kanjani yonke lonto angikuzwa uthini khona ongitshela angizwa kahle. Kahle kahle ubaba wakho ngiqala ukumazi bengisafunda isikole samabanga aphezulu. Kwagcina shuthi kuba khona No mama angi-understand. Uba uyamazi uba umazela kanjani? Why sonke lesikhathi ubuwazi ubaba angazi angi-understand uthini mina angizwa kahle. Ngicela unginike ithuba bandla ngichaze. Chaza mama ngikuzwa noma. Yebo, ngamthola ngisafunda. So emva kwaloko ngihlala isikhathi eside since wazi nawe ukuthi e-tertiary ngize ngaya nje sewakhula noBoy. Bengilo ngihleli nje futhi besiyaphela-ke nje nendaba yakhe. Plazi mina ngangamthandi kubaba wakho, ngithanda wena. Manje sagcina sithola umntwana. Bengilo ngisaba ukutshela into kodwa manje njengoba nje sesiplane iy'ndaba zokuthi siqhubekele phambili siye emshadweni. Angifuni ukuthi umshado wethu uqale ngamanga. So ikona ngithi angeke ngisho lento ngoba iyangilimaza enhliziyweni. Angikwazi ukuthi ngiqambele umuntu engimthanda kangaka amanga impilo yami yonke. Angikuzwa kahle uzoya ekhaya ushadele ekhaya kodwa wena futhi uyintombi kaba angikubuzi. Angiyona intombi yakhe baby, angiyona intombi yakhe. Uma wengane yababa hayi angizwa mina ubaba uyayazi lonto ukuthi wena mina ngane noma wengane yakhe okudala. Ngiyaxolisa. Akaziwe ekhaya ukuthi baba unengane. Ngiyaxolisa baby, ngiyaxolisa. Ngicela ungixolele bandla ngokufihlela lento. Dama ngikholwa bese into eshoyo angizwa kahle mina bese angazi kanjani kodwa yabo nje uma ngabe ihamba kanjalo angazi kodwa angikholwa nje ukuthi izoqhubeka into yethu uma kuhamba ngeke zilunge lona. Ngedama ngicela ukuyiconfirma kubaba lento le angikuzwa kahle ukuthini ayazi namanje angikanyisa ngeke sonke lesikhathi sengize ngafika nje mina ola lo ngikwazi kwenzeka kanjani. Ngixolela bandla. Hayi ngeke kube yiphutha. Iyo. Uzizwa kanjani? Angazi ukuthi ngithini sisi, ngifuna uqamba amanga. Ngoba nje ngiyazi ukuthi yabo nje bekhuluma kanje hhayi nomuntu okhuluma kakhulu. Kodwa yabo nje bekhuluma kanjena nje asekho amathemba ami. Lo mshado lo buye ngathi into nje engeke izibe khona uphela ungakaqali. Yo. So manje ngoba ethi-ke usazobuza kubaba wakhe uyazi ukuthi noma wakhe usezothola. Uzophela ukuba indoni yamanzi-ke lapho. Yo, ilowo nje kuhlungu kakhulu kanti bengijabulile ukuthi akwandele bani ukuthi uthandwe emzini. Wesiphathi usufike nanomntwana. Usufike nanomntwana. Ngiyacabanga leli hlazo elingaka umuntu wakhe engenayo yena ingane. So uyacabanga ukuthi-ke na sebezokubuka ngenye indlela ukuthi vele iplan yakho bewukuthi usondele kubaba. Because mina ingakho indlela engiyibona ngayo leyo ukuthi shithi vele iplan yakho bewukuthi usondele kubaba. Kanti kuziqondanele Nkosi yami. Yo ngaze ngaphuthelwa lo mfana wakhe bengimthanda. Kodwa phela uthe uyakuthanda nawe uyamthanda. La khona uthando nendlela ikhona ngithi. Yebo, ngiyamazi udiniwe kwamanje. Ngibona ukuthi ayena umuntu okhuluma kakhulu kodwa ngiyazi usazokuhlisa umoya. Uyabona iphutha walenza e-high school zokubamba manje. Ngimhlungu kakhulu. Lapho nje ngithule ngibuka ukuthi ngabe impilo yami mhlambe ngabe kade ngafunda ngaqhubeka ngabambezelekeka nje. Ukhulisa umntwana. Ngikhulisa umntwana. But sibonga ukuthi-ke na umtshelile kubhuti iqiniso angatholi sekulate. Yebo ngoba nami yabo manje ngizoke ngithi ukuthi kwehle lo mthwalo ngoba hayi sengizwe ukuthi iyangisinda and kunzima ukuqambela umuntu omthandama. Yeah, that's true. Yo, nezwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke ubhuti uselitholile udaba uthe usawuliconfirma kubazali bakhe. But sijabulela ukuthi useyalazi iqiniso ngisho noma ethatha isinqumo manje uzothatha isinqumo azi ukuthi uyifaka kwini. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.